bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Unethemba lokudala amathuba omsebenzi nokusiza abampofu, umculo wokholo osungula iziphuzo ezidakayo ezibiza ngokuthi ubuhle bamaBhinca. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngumfeza kuNtuthu ngakho malo bathi ilasbone amagumede. Mhlambe ukuthi usemusha like hanzo phinde ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Ezihamba phambili unethemba lokuthi uzodala amathuba omsebenzi nokusiza abantu abampofu, umculo wokholo osungula iziphuzo ezidakayo ezibiza ukuthi ubuhle bamaBhinca. Umsunguli wabo futhi ungumbhali wezincwadi uLesedi ebhalisang lapha neminyaka ewu-29. Uthe njengamanje uqasha abantu abangu-10 ebhizinisini lakhe. Into akayiqaphele lapha nokuthi lapha abantu abamnyama akayimningi imikhiqizo yotshalo yosomabhizinisi abancane esinakho okwethu bathenga ekwezinye izizwe, bese bona ukuthi akaqale lapha igigi and tonic ngoba osisi bathanda okunoshukela nyana lapha. Bese landelisa ngobheya njengamanje ke kutholakala lapha ne-Tops Centurion lapha, kodwa ke buzongena kwezinye izindawo kusho lapha uLesedi ukhiphe i-album yakhe yokholo Take It to the Lord in Prayer ngo-2015. Uthe esinye isizathu esenze wasungula isiphuzo ingoba ufuna imali yokusiza abahlala emgwaqeni. Ukucula into ayenze ngothando uchitha lapha isizungu, kodwa nje ngokuhamba kwesikhathi ama-CD abese wadayisa lapha beza nawo abafowabo lapha basemgwaqeni. Ukhule engasenabazali wasebenza emakheshini eneminyaka lapha enesishiyagalombili. Uyabakhuthaza ukuthi bashintshe impilo yabo, ngakho ke uTshwala buzosiza ukuthi athole imali yokubayisa ezindaweni abangashintsha kuzo impilo zabo lapha benze kanjalo futhi namabhasi. Uthe unina wamshiya nogogo ngoba usingayise lapha wayengafuni ukunakekela izingane angazizali lapha. Lokhu ke kwaphoqa ukuthi afuna amatoho ngoba ekhaya kwakudliwa imbuya ngothu. Utshwala bakhe busanda kwethula lapha ngokusemthethweni kwasikorokoro eJipe eGauteng emcimbini obuphanjelwe ngabaculi okubala kuwona abafana bakaMgqomeni. Nganza kwethu ke izona indaba ezihamba phambili esinethulela zona zishisa wena. Mhlambe ke engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba, ake siphinde futhi sihlanga lapha ku-comment section, bese ke enisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngithanda kakhulu.